U-Eric udayisa ama-raffle tickets for i-fundraiser yasesikoleni. Ithikithi lilinye liwu-$3. U-Eric uyazi ukuthi le mali azoyikoleka iyi-function yokuthi ukuthi amathikithi udayisa mangaki. Yini i-domain ne-range yale function? Asibhale i-function yemali azoyithola sithi u-M for imali. Ebese uthi wamathikithi. So imali yamathikithi M of T awadayisayo. Angithi sithe ithikithi lilodwa $3. Ngakho ke equation kuzoba u3 of T, 3 times T. $3 times ithikithi olidayisayo. So $3 times 1 mothenga ithikithi elilodwa $3 times 2 mothenga amabili qhubeke. Thina sifuna i-domain ne-range. Lamagama nawo nje uye ngathi amagama nje aphezulu adidayo kodwa i-domain phela yi-input ukuthi sizofakani kwi-function yethu ukuze sithole umphumela, ebese i-range imphumela esingayithola phela uma sesifake i-domain yethu kuleyo function. I-domain singaphoya sithi input, i-range sithi output. Ngeke sikwazi kodwa ukuba ukuthola i-output noma i-range e-negative ngoba ngeke akwazi u-Eric udayisa amathikithi a-negative, futhi ngeke sikwazi ukuthola mhlambe u-half kwi-range ngoba ngeke akwazi ukudayisa ithikithi eliwu-half. So singathi ke i-domain yethu yiwo wonke T has to be a non-negative integer. Lokho kusho ukuthi uT kumele ube inumber engawona u-negative ngoba ngesikwazi ukudayisa amathikithi a-negative futhi ngesikwazi ukudayisa awu-half, yikho sithi non-negative integer. I-domain yethu ke leyo. I-range yethu ke singaze sithole mesisuka lapho. So siyabona ukuthi ngempela u-Eric kumele adayise amathikithi aqala ku-1 anyuke. Ebese ke i-range yethu singathi kodwa ngadayisa u-Eric amathikithi awu-0. Ngeke mhlawumbe ngeke adayise amathikithi asazi kodwa sothi ke i-range yethu ama non-negative multiples of 3. Ngobani? Ngoba ithikithi lilodwa liwu-$3. Ngakho ke ngeke u-Eric akwazi ukukoleka imali encane kuno $3 uma edayise ithikithi. Uma edayise amathikithi awu-0 uthola u-0. Uma edayise ithikithi elilodwa u-Eric uthola u-$3 ngoba lilodwa lu-$3. Uma edayisa u2 u6, uma edayisa u3 u9 ziyaqhubeka. Ngakho lezo inamba kuthiwa ama multiples of 3. So i-range yethu ama non-negative multiples of 3. Non-negative ngoba akakwazi ukudayisa amathikithi a-negative, multiples of 3 ngoba ithikithi lilinye liwu-$3.